besoshangane TV emakhaya. Babukeli ke emakhaya nje base simthembisile ukuthi makhona ukusha esigayile. So lesiqhamuka sivela ukuthi naku ukusha esigayile naye induku esilayinile khona. Babukeli ke emakhaya ngisina ngishayela ke namhlanje. Lezizwe ngilekelela bese nginethemba nami ukuthi ngitholile indoda entshe ezongilekelela. Lensizwe ibhizi kakhulu namhlanje ayikwazanga ukufika. Namhlanje ngisina ngishayele mina oshaya izandla mina osinayo. Babukeli kunenduku entsha babukeli esiniphathele yona. Babukeli besoshangane TV enamandla kakhulu yokulwa izimpi ezahlukahlukene. Le nduku le isithatha isikhathi kakhulu kuyigaya. Nansi le nduku le ila phakathi usiko layo ihlala kulosebe lo ohlonishisiwe lathungelwa lobanezi ikhohlozela la phakathi. Le nduku le esimgayele yona umuntu osuke ehanjelwe isihloko sakhe ekhaya ngendlela ezihluku. Wabulawa abantu baba nokumlimaza. Induku yokucupha isidumbu le simphathele yona. Ucupha umuntu ongasekho kulomhlaba osehambile uhambe ngendlela nane nithusayo. Uthola ukuthi labantu abambulele bayadelela bazeza insizwa ukuthi hawo bona ngeke kubenze lutho bona. Bazi konke bona bazi wonke umuntu banama connection bayadelela ukuthi bayabulala bona banamandla. Induku yokulekelela ezimeni ezinjenganalezi. Le nduku futhi iyakwazi ukuthi icuphe umuntu ohlangane nabantu ebusuku. So behambe eziphuzele ebuya kuyijabulela wahlangana nabantu baba nokumlimaza kabuhlungu. Wangafa lento ayigqokile wahamba naye nalo gazi noma le nxeba wahamba nalo. Siyakwazi ukuyigangisa ke le nduku ke lo nxeba lele lisuke lilinyaziwe. Le nduku le masicupha ngayo umuntu osehambile emhlabeni. Sifika kusasele insuku ezintathu ukuthi abekwe emhlabeni noma kusasele insuku ezine. Sesisho lombukele ekhaya ukuthi makukhona ozoyijabulela le nduku ayithande. Abosishayela zingakazi kuphela insuku ezu 3 noma ezine acha size somlekelela. Le nduku le sifika lapho ehambele khona lo muntu isikhathi esiningi kodwa thina simcuphela emakhazeni. Basifonela abayazi nje abaningi basibukayo sike sifike emakhazeni uthola ukuthi sesomcupha lo muntu wakubo bamdubulile bamgwazile noma ushayiswe ile moto yabaleka. Le nduku le sifika lapha emakhazeni lesidumbu lesi sifike usondele nomunye oyilunga lomndeni naye abe khona mase siyigila lemikhuba le. Le mkhuba le mase sugila sifika le ndoda le sikhamisise sivule lo mlomo wayo. Simthele lensizi emlomeni. Enye insizwe simthele inqamulo lesifubeni simthele lesifubeni sivusele lesifubeni. Sikhuluma naye ngale nkathi simthela lensizi le simbiza ngale gama lakhe nalo muntu wakhona lapha ekhaya lakhe oyilunga lakhe lomndeni naye ukhona. Siyamkhulumisa ukuthi zibanibani. Sinjengamanje ke sicela ukukhulume nogogo nomkhulu baphakathi kwalapha ekhaya lakho. Lo gogo nomkhulu ababelwa izimpi besaphila emhlabeni ababelwa izimpi beyinqobe ukuthi abasondele bangambisane nalamadoda lawo. Uvuke nihambe nolanda labantu abakubulele singakapheli insuku ezine noma insuku ezintathu. Sifike le nduku siyithele lensizi lesifubeni. Enye simthele emlonyeni enye simphathise yona lesandleni simbambise nenayithi. Kodwa inayithi simbambisa yona makuwukuthi umuntu obezwana nomndeni wakhe. Mawukuthi umuntu engazwani nomndeni wakhe sike singafuni ukumphathisa inayithi ngoba manje njoba engazwani nomndeni wakhe uzothi mase seqedela abantu abuya azoqeda lo mndeni ngale nayithi. Izona ke le nduku esichazayo ukuthi inaloso simo esinjalo. Abanye abantu njoba
ningizwe ngazuthi ngikhuluma ngiyathula bayathuka ukuthi umuntu uzomphathisa isikhathi kanti lokho kwenza ukuthi kusheshe ukuthi anqamulise labantu kusho ukuthi abaqine kanjani labantu baqine ngilwane banezipoko ezinzima ezikabi bayiziqhwaga ezingalawuleki wamphathisa le night kunosike esilenzayo kanti ngathi usumphathisa umfumbathisayo uyamtshela ukuthi mase sewuqedile ubabulala labantu udedele lezikhali phansi uhambe uye emndenini wakho kodwa mawuthi bengazwani nomndeni wakhe kuba nomngozi kwamese sebulale lezitha lezi omunye ubuyabuya azobulala nalamalungu akho umndeni kade engazwani nawo leke insizwe mase siyamgcaba inhlanga wonke amalungu omzimba simgcobise lensizwe ngcoba lensizwe uyamkhulumisa ukhuluma naye uthi sibanibani bambisana nogogo nomkhulu abebeliziphi baphakathi kwekhaya kaSibanibani nibize lesibongo sakhe nibize nalesibongo sasekhaboma wakhe nihambe nolwa nalezitha lezi ezikubuleka nidle yonke imithi abaqine ngayo uthi ubeke endlini yakho ngosuku oluthile sebehambe bonke emhlabeni bavelelwe izingozi badubulane bodwa nawe ubahlabe ubabulala sesiyamgcobisa ke lensizwe ke mawukuthi umuntu sesimcuphile samenza ke lemikhuba uthola ukuthi omunye ufeka abhlungu bamdubulile ngesibhamu kakhulu bamlimaza nekhanda leli lahlephuka sethungiwe lapha siyabatshela lamalungu omndeni ukuthi lo muntu ungabe nisamnyakazisa kakhulu mase nimingenisa phakathi kwekhaya senimigeza zofike nje nina nenze lokumgeza amanxeba nithinte nje umswane nokushuthekele emanxebeni nimthinta amanxeba ngomswane ningabe nisamphazamisa kakhulu ibasebenzele kakhulu ke le nduku le egoli bayazi ke egoli sifikile egoli sathinta kwathinteka sifikile sathinta kwathinteka ezindaweni ezahlukahlukene sifike sathinta kwathinteka bayazi abaningi sike sibalekelele basezindaweni ezahlukahlukene induku enamandla kakhulu kusho ukuthi isitha siyiqile lizikhothe emhlanje lo suke ehlangane nabantu ebusuku baba nokumlimaza sithatha leskipa sakhe lesi sinale igazi sike simtshela ukuthi yena angasiwashi leskipa singathintwa futhi izandla eziningi kakhulu sithintwe ile izandla zakhe lensizwe ke sesiyayithatha sifaka ebhakedeni elimnyama sifaka amanzi sifake nawo lensizwe siyigovuze ngesikhathi sikhulumeke lokhulume suke sikutshele kona uhambe lento iphosa emgaqweni la hamba khona imoto sifike sihlafaze konke nale bucket lezihamba phambi kwayo phezukwayo le lento lengubo yakho yoqoka sesiyifungele ngalensizwe hayi sizongawe thina ukuthi kwenzakale yini lapho kuyibona bakuvukele bakushaya mawukuthi ulinyazwa abantu baba nokubaleka noma washaya umuntu oyisiqhwaga wakushaya nje bebuka abantu wabonakala ukuthi nawunawo amandla okuziphindiselela yilo bobuqilike senze kanjalo ukuthi ubashaye kanjalo okunye ababukeli siyaxolisa asishuthanga namhlanje esigodlweni bekumatasa kakhulu ekseni kumahlakahlaka yonke into usetshenzwe kakhulu sithe asize kule enye indlu sishuthele khona sebajwayela abaningi sishuthela khona esigodlweni kodwa nakhona la izona ke izinduku ke lezi esiqondene nalempi lesikhuluma ngayo osukwini namhlanje babukeli nizoyibona ke inombolo yona ke legijima escreenini mawufuna ukukhuluma nathi into ejule kakhulu video call wenza i-video call uFacebook asinawo abantu abaningi kunabantu abayizigebengu lapha kuFacebook abathi bakhuluma nami mina uFacebook anginawo babukeli kakhulu izikhathi zoFacebook anginazo le nduku siyibophele ngeziqhwaga ke babukeli sibophe ngeziqhwaga ezijulile bayazi abayizinyanga khona induku ethi usehla nengubo emnyama safaka nemamba yonke ephelele emnyama kulento le safaka nenye induku abathi umhlanukelwa ziningi lezi nduku ke induku ezila kule nduku ziza ko20 nezilwane ezingahlehli nemithwebulo ehlukahlukene sona ke siqhwaga lesi sikhuluma ngaso usukwini namhlanje nezinye ke ezihambisana nazo makube njalo.